Kofane wenze njani ayisangalekele nkundla nange manje umphumo TNB ekhange mufika ngaphambili Africa thatha umlwanisa amaphoyisa konakele mntanami right oma rayifetsa uthi awushintsha lapha komdlalo konakele dliwe leliyabhola nuhutholo uyashoshela buya naye ezwa yena ke unqonqosho ke nasikhundla uyala unqonqosho ke nagida uye lapha ke osengenile sibheka lapha ke namaso ufuna lapha ke mamado nagida VIP nisishayifana ba akubheka thekeshelela ngakoshunu enkani kancane Sule pass sibheka lapha ke pass kanokusho ithola lapha ke Avom nangu Avom ke manje hamba namadodezwa sebenza lapha ke muva siyabonga ngezana Epong Avom awuthungezana kwagogezo ayo ke awu5 lapha ke emuva sibheka lapha ke Baleba pass kanokusho phakathi eboxini nalithuba indoda TLB ke Cameroon nangu umphumo ke manje uhlanga ejubane yena ke umphumo wenze njani uyahamba ke umphumo sibheka lapha ke ibhola leCameroon umphumo phakathi eboxini nalithuba indoda zame yokuza